Sekubingelela Mbukeli wenseso TV1 nomlandeli ohlelo siyathokoza emakhosini igama lami ngoNkosi Sibongo ongamkade. Namhlanje ngisengabeni yedolobha la ekuthola khona ke udokotela ocelile wathi asizofika namhlanje uzikhombisa nazi imangaliso akazi ukuzenza. Mkhulu sakubingelela sikunikeza ithuba lokuthi ubingelele Mbukeli wenseso TV1. Thokoza ngibonge kakhulu ngokungivakashela. Uking imayo okhulumayo. Uyena umdala odumile mayelana ngokulekelela abantu. Mkhulu. Thokoza. Mkhulu mangabuza kumuntu oqala ukubona njengamanje. Yini ongathi mkhulu unayo noma yini entsha noma yini ehlukile ozenayo kwinseso TV1? Umuntu methi nje ufuna ukuzobona wena iziphi izinto eziyimangaliso ozobakhombisa zona noma onazo esigodlweni la sikhona njengamanje. Okuningi okoqala engingakusho injengoba ababukeli abazongibuka mina babuke umphumelelo wabo ukuthi njengoba bazohlangana nale video bazobahlangene nokuphumelela. Akukho okunye okuningi engingakuchaza njengamanje, kodwa umuntu ozobona ivideo noma umuntu ozofika kumina uzohlala phansi nami uzoba esephumelele lo muntu. Ngisho noma kuyiphi inkinga. Ngisho kuthiwa kuna yiphi inkinga noma kuyiphi inkinga. Usho ukuthi mkhulu umcebo la ekhaya ukhona. Ukhona injengoba ngiphethe lezi igubhu lezi. Kakhulukazi nazi isigubhu engisithemba kakhulu empilweni yami nokubasiza abantu, especially abadinga imali noma yini ngokuthi umuntu ibhizinisi lakhe lingawa. Mkhulu igubhu zala ekhaya uyazenza umnikeze umuntu noma uyambolekisa noma usebeza zakho lezi phambi kwethu njengamanje siyibukayo? Angikwazi ukumnikeza umuntu. Mina umuntu ufana afike kumina ngimsize sihlukane konke sikuphelile aguduke nomcebo wakhe kuphela. Mkhulu uthe namhlanje uzokhuluma ngesizodwa sazo. Mongathi mkhulu uyangena kulesi othi namhlanje uzoziveza. Isiphi senzani sidume ngani mkhulu? Lesi sigubhu lesi baba. Lesi njengoba usibona sinje. Njengoba usibona sinje lesi. Nathi. Lesi sinomsebenzi eminingi. Isithwele lesi sigubhu lesi. Awuthi ngikutshengise futhi. Yabo njengoba mangisukuyisa siyalivukela. Siyayivukela yebo. Umuntu onebhizinisi. Ukuthi ibhizinisi liqhubeke lingawe nazi isigubhu. Yizo lezi. Especially nalabo futhi abadesigner imiluza nemsebenzini thola ukuthi umuntu mayidesignile imali yakhe ivele iphephuke engasayiboni ukuthi yini into ayenzile. Ahluleke ngisho nokuwakha ekhaya. Agcina ngokuthenga imoto kuphelile. Nazi isigubhu esizomsiza lo muntu. Mkhulu ngizwe masikhuluma ngezigubhu zike zibe namagama. Lesi sisibukayo njengamanje sinalo igama noma sisebenza ngamadoda, sisebenza ngani noma sinaso igama laso ukuthi umethi mina ngicela ungisebenze ngesigubhu thize ngoba siyu3 phambi kwethu njengamanje. Mangathi mina ngifuna lesi singala ngizothi ngifuna abantu, mangifuna lesi singala ngizothi ngifuna abantu, mangithi ngifuna lesi phakathi nendawo esize ngaso namhlanje usibiza ngobani baba? Lana igubhu zonke lezi azikho igubhu ezinamagama. Amagama lezi igubhu lezi zila enhlizweni yami. Ngokuthi lesi sigubhu lesi ngisikhipha mangisebenza ngomsebenzi unjani. Nalesi sigubhu lesi. Inje kuba ngichaza nalezi ukuthi sisebenza kanjani. Nalo futhi ngiyazi ukuthi usebenza kanjani nalo. Nalesi sinye lezi uyisibona lapha. Shuthi mkhulu zidume ngemsebenzi. Zidume ngomsebenzi. Angikhethe. Mawuzofuna ukuthwala uze la kumina. Mawungasafuna ukuthwala imali yakho uyithole kahle konke kube right uze futhi kumina. Umuntu uyayikhethela. So mkhulu la kukhona insebenzo yesithwalo mase khona insebenzo yemali. Thokoza ungathiwa ungathwele. Umuntu uyayikhethela. Uyayikhethela wena? Wena uyayikhethela. Manje baba mengithi ngiyasidinga lesi sigubhu ngisithola kanjani? Mawusidinga lesi sigubhu lezi noma mawungidinga mina ungangithinda kule number 076 160 2343. Siphinde mkhulu. 076 160 2343.
iyo le inamba ungangithinta ngayo ungangi-WhatsApp ungangishayela ngisho noma i-COVID. Mawuthi ufuna ngempela ukubona ukuthi umkhulu akawenzele video call, thokoza. Iy'khathi zokusebenza unazo noma usebenza zonke iy'nsuku noma? Ngisebenza zonke iy'nsuku noma ngasikhathini noma ngo-1 noma ngo-2 noma ngo-5 ebusuku. Umuntu uyatholakala? Umuntu ngiyatholakala noma ngasikhathini. Imali lena baba oyithola ufike endumbeni uhamba usuyiphethe ngesikhwama uyayenza la ekhaya? Yebo ngiyayenza. Mkhulu. Ngiyayenza ukuthi umuntu ayiphathela aguduke nayo, umuntu ayikhethela ukuthi imali ufanele ukuthi ifike kanjani kuye. Mina ngimkhethele umuntu. Mbukeli weNseswethu TV1, nazi igubhu zibekwe phambi kwethu, sisibonile esingawe esivusa amabhizinisi, esivusa izinto zabantu zime. Uthe umkhulu mekusebenza ngaso awusithathi kube sakho, ukusebenza nje ngaso uhamba ekhaya uyoqhubeka nomcebo wakho. Kuyathwaliswa la ekhaya futhi ke ukhona umcebo ongenabungozi. Ukuthwala kwala ekhaya mkhulu kuyahluka ukuthi khona uyingozi khona ungena ingozi noma ukuthwala nje konke okukhona la ekhaya, ukuthwala konke la. Konke. Ubungozi kungala kungekho ubungozi ngala. Yes. Injengoba ngichazile ngaseqaleni ukuthi umuntu uyayikhethela ukuthi cha ufunani kwegazi angikudingi. Nako engikudinga. Yebo. Thokoza. Mkhulu ngoba kuningi sazokhuluma ngakho nje uzovela nje la ku-TV, sithe namhlanje nje asivezele okuncane okuthize ofuna ukuthi abantu beqale bekubone ukuthi umkhulu unaziphi igubhu zisebenza kanjani. Ngiyacela mkhulu ukuthi ke usinikeze futhi inombolo mesipha amagama okuvala ozowatshela umbukeli weNseswethu TV1. Okay, nguKing Mayo igama, ngitholakala kule inamba le 076 160 23 43 076 160 23 43. Thokoza babukeli. Mkhulu, amagama akho ungatshela umuntu ukubuka njengamanje umbiza uthi akeze kuwena ungathini kuye ba? Amagama engingasho kwababukeli bonke ningalibali. Ngifoneleni, ngiWhatsAppeni ngisho noma ngeCovid. Ngingabonga kakhulu manifike kumina sihlale phansi kulungiswe le inkinga leyo. And inkinga ngeke ilungiswe efonini, kumele ukuthi sihlangane sihlale phansi. Yebo. Bukeli weNseswethu TV1, umkhulu usekhona nangu phambi kwethu. Ngiyacela ukuthi nimfonele, uyaWhatsApp, umfonela video call, uyamthola futhi nasecingweni. Mkhulu sibonga kakhulu sinikeze ithuba siNseswethu TV1 sifike sokubuka noma sizokushutha siveze umsebenzi osilethele wena la ekhaya. Thokoza. Amen mkhulu. Amen.